And ngangidlula nje ngangidlula ngeke ngihlale mina ngithi ngibuka umuntu ubhizi namanzi nje ngize ngihlale. Hayi Mara abanye akangiboni abantu umuntu ezakhayo angazi. hayi plaza hayi mase zikusukile kahle bese kusuke kodwa-ke zikusuke kahle bese kusuke kahle uma uthe uba serious awona ngithanda ngawo mase uba serious uyakwazi ukuba serious Ne? ngamncane Ukuthi it takes time for me to be serious, ne? Noma ngamanga. uzolala kuwena Bathini phela ngibaboni bathini? Bangihlezi. Eh? Bese No, to abakuhleli yo, kuthiwa bathi bathi le date ezobe ikhona yaselokhunja le yalapha eThekwini eTun Coast izophunya ebusuku noma emini. abasitshele bona bacabangani bahalelana. Bahalela ukuthi Kuthiwa kwenzeke kanjani. nicabanganike bangani bami emini noma No, ebusuku. mina ngicela ukusho ukuthi i-Sun Coast mina. Okay guys, ngiyazi ukuthi labo babuziswa izinto zabo, but sengikhuluma mina. Mina i-Sun Coast ngiyithanda ebusuku. Buka. Ebusuku i-Sun Coast in-nice. Emini kuyaphithizela iy'ngane, uyabona? Ebusuku nje mfethu, and mina ngumuntu wamanzi. Gcina sengithi lapha emanzini mfethu, ngishaye 2 hours we-prayer, ngibuye mfethu, ngiy'hlalele, angingisho nase-restaurant kuphela, ngiy'hlalele la ekhothweni, i-court, food court, ngishaye i-pizza yaka-Debonais. Yazi bese ngenzenjani mara? Bese ngiyahamba ngale ngasekugcineni, angazi noma okoya ngalaphayana, bese ngiyanyuka ngalapha ngaphezulu. Yes. Lapho uyazi ukuthi yabo, bese ngiya ngalapho-ke, lapho-ke sengihleli-ke at Eish, night. but into engiyithanda inama-restaurant anokudla okumnandi shem too much. Yeah. Yazi Restaurant nangangaya. kalokhu manje into enkinga itheko ayi yabona itheko eyi. Ngiyazi angivamise nokuya e-Sun Coast. Ngiya ngoba ngisuke ngiya emanzini and then ngisale cause ngisuke ngiya ebusuku ngo-12. And then Masihlale emanzini ngo-12. no, angihlali phela ngisuke ngiyothandaza. And then ke Bahamba wedwa. Amantombazane nesibindi yazi. yazi iphara buka. Iphara ngelize kuwele kubona uwedwa usemanzini. Ebusuku ngidla ingubo emhlophe ende. So sengibambe i-focus ke lapho. Ngeke lize kimi, ngeke lize. Ayadlula lapho nje ngiyiphethe ifoni. Bayidlulele. Ayidlulele. Hayi kodwa akukho safety mpemu. Ngisafe khona. Oh babuza bathi asizenibuza manje ukufana nemali yakho. Hey bapha balobuza anqobe ngabona ama-comment. Yo! Bayifunani. Imani uzoyifaka. Cha badlala umserious nabedlala, bedlala. Ngithatha kanjani? Noma ngithi ngithatha kanjani lapho? Hayi. Sithembele ukuthi izongena. Cha wazi ayisho into engijabulisayo ngoba ngikhathele yabona ivile ingqondo yami ikhathele uma ngithiwa nginengqondo ekhathele. Yeah. So angazi amanye ama-lecture ngathi afunda phesheya isingisi sesididayo. Khona isingisi esiyinkinga nje lana mfethu uma usethela uphepha uvele ungazi ukuthi uphenduleni. Ukuphi nendawo vese ukuphi? Ngile uJayden. Usegoli. Ngisegona. Hey, igoli lapha engalifuni. Eish ubukufunayo ngoba phela likho akekho okufunayo. Sisekhona nje ngokuthi akekho okufunayo igoli. Uvelaphi qhathanga mfethu yo. Akekho ubayikhasanisepho lolo. Awu elakithi bandla siyalazi awu qhatha mfowethu. Uvelaphi yo.
Qhathanzipho yabona Qhathanzipho mfowethu uxoxela yona elinye ilanga Qhathanzipho yabo lo kade ungibuza yona suka siyikhuluma kodwa-ke wawusahleli lapho ngakamajama kulungile wamajama awusho ngempela ntokazi phela ntombazane unembuzo engifuna ukuwubuza ecathi noma mncube ngangambuza kwaba honest futhi manje anisho manje isikhala somfana usizwe nje njengomuntu Man, angiqale la mnganami. Angizweni wangihlanganisa nomama Ncube. ehe Umama Ncube-ke ngidlala uyamazi umama Ncube like uyamazi personal noma nje uyamazi. no for now ngiyamazi Oh, I just feel like yena udlala ngawe misho leyo nto. Mina ngi-serious mina-ke ngi-serious. Azingiqale ngibone ukuthi man. Okay, yeah, ubuthathi? ngithi mina kajama uma uqale phansi statement sakho ukuthi umama Ncube sesisizana entweni eningi kakhulu yabo sinenye nje ubudlelwano omzima kakhulu la muntu womsifazane ungithwalile sithwalene too much so okunye ngifuna ukubuza lo mbuzo wami lade ngiwubuza imake no nginenkinga eze wabona uma ukuthi khona kade uyikhuluma ingqondo yami iyaphuza ukuthatha mina ngiyaphuza ukuthatha manje uthe wena wena userious kuphi Mhlawumbe ngizwe kabi wena bowuthini? ngithi mina ngikubuzile ukuthi isikhala sendoda ngoba ulapho asifiki nje ukuthi Uyabona ukuthi bengilahleke ngempela njengoba ngiyilana. Lokhu imanguzwa. To know. But hey ntombi why but awugazi amanzi lana cha uTikTok unesicedo bo. Sebeyangilokhuza la kuthiwa ngiveza izinto ezingavezwa. But bethu as for mina mhlawumbe now uzo-understand as for mina no asikho leso sikhala but maybe for somebody you know yena yabona and besides guys siphila nabantu la mhlawumbe umuntu anga-end up sebona umuntu engazi ukuthi uzomthanda and then basho babe busy bathandana manje le process ngiyaxoshisa xoxo le process le yagesi manje uphekisa kanje nake ehe kodwa-ke wena kajama wena mhla uthathwa uthatha umuntu owumZulu nginesizathu salokho eningi wabona cha nje umntombi bakho nje ufanele nje insizwa yomZulu jikelele esingayazi futhi ngempela umZulu yabo ngathi wabona umfana womZulu nje ozamayo kuwena umlalelisise mina I was actually afraid ukuthi hayibo yini engathi ngizothanda enye inhlobo manje uyabona ngoba sesila guys sesibona manje izinto ezangempela ke Nkosi yami sengiyiba honest yabo mina mfethu ayikho umuntu othanda isintu njengami mina ngiyasithanda isintu ngiyasazi isintu ngiyasihlonipha isintu ngisho nokugana ngangisho ukuthi yabona mina mhla kuthiwa ke manje nawo umkhehlo wami yabo nje nasesigcawini ngiyopetuka kuthiwa umakoti energy engaka nemphuseni
But hey, now I'm looking at the thing is now mfethu hayi angizizwa mina babuhlungu because ukuthi mese ngiphuma kulesi gaba sengingena kulesi ngifuna ukuzwa ukuthi no yazini ngiyaphuma-ke manje. But now it looks like I'm not gonna go for and no, but guys, I'm still gonna think about it because hey, mina mfethu lento yesintu kimi it is too deep man. Eish, manje mekuthiwa ngithatha olunye uhlanga angeke i-understand yonke lento. Yabo nje fana lento Yeah, omhlophe. so wena usiphi isinto that's why wona ufuna insizwa ifake ibheshu nje lapha. Inkinga nje ayi nawo amaZulu kuba kuhle phela vele mese sathana nomZulu but sometimes No, ngithe kuwena statement sami. Wena usufakazela inkulumo yami manje egcineni inkulumo yakho. Ukuthi ngithini mina? Ngithe mina ubuntombi bakho kufanele ngathi ungathathwa insizwa yomZulu. Kodwa kulowo nsizwa ngathi ungabheka kahle futhi uyilalelisise ukuthi ngeke kunike nenkinga. Uyabo? mase uhleka ama-comment Kunjalo. but-ke nawe nalela iyangidina manje ngikhanyisa la ngibona kuyafana. Ngithi kodwa nawe why specifically uzothi Zulu mhlawumbe ungathi umuntu omnyama mhlawumbe wase-South Africa? No, bengingasho elinye intanga manje ngoba yazi phela mina ngikwazi manje. Ngikhumbula ngikwazi manje. Yabo? Angikwazi manje mina. Engicabanga ukuthi u-social media i-account yakho ibisitopela kabanzi ngempilo yakho. Ubukhona ukude ubona amanye ama-scenario a-explain-a nje ngawo ukuthi uyabona ngale ngane ukuthi nje lo muntu lo nalo uhlanga angena kulona kakhulu. I-account yakho nempilo yakho iyayi-choose uhlanga ley'sholo yona. And nezenzo zakho zisho ukuthi wena ubhilonga ngakuphi. Ngisho bekuthiwa usuyathathwa and ukuphi la ongangena khona khaxa. But why ngifuna ukunqaba because mina i-account yami you're not gonna tell ukuthi yabona ngihlezi ngiba nama-comment thatha umZulu noma umSuthu noma umXhosa because you know what I'm cultural orientated ngithanda ukuveza different cultures. You're not gonna tell ukuthi yini ukuthi mhlawumbe ungathi wena uhambe wagcina lapha phezulu la kuvela khona isiZulu kakhulu because vele yabo bese ngithanda ukuveza isiZulu kakhulu but nje mina mixed ukwazi ugxile nje kwi-account yami uzobona. Okay, ngiyakuzwa ukushoyo. Kodwa inkulumo yami iyiqiniso ukuthi mhlawumbe uma kuthi uDlamini okhuluma nawe umlalele, uma kuthi uNdlovu umlalele, noma kuthiwa ubani uSibiya ubezwe mfowethu. Ubanike ithuba futhi. Nibethi nkosazane nginazo iy'nkomo ey'sikhatheni leyo nto anibatheli bazame ngenye indlela gcolisa ubaya. Phela yazi yona nkinga-ke yona nkinga yethu-ke loyo ukuthi sithi masifika kunina sifuna kusheshe ukuveza ukuthi kukhona iy'nkomo kube mhlawumbe sikuvezele ukubaluleka kwakhe empilweni yethu yabo. Ngiyafisa-ke yona into engifisa ukuthi amajongo ngaso sonke isikhathi angakhula kuyona ukuthi a-understand ukuthi uma uza kumuntu wesifazane angasheshi amtshele nje ngekhaya nangenkomo yabo. Umuntu wesifazane ngiyacabanga ukuthi ufuna uma ekulalela ufuna ukuzwa ukuthi yena ubaluleka kangakanani empilweni yakho noma uyayibona nengena kuleyo nkulumo lento inkulumo yakho emendlebeni yakhe inhle kangakanani yabo. So khululeka uzobathola lolo hlobo elizokutshela ukuthi cha manje ukuthi empilweni yami ngifisa ukuthi mina ngiyibona kanje nawe and as a result konke lokho engikuphethe ngikubona ngikwenza nawe yabo. So uyomthola umuntu okanjalo yabo and yes. Why are you saying that as if angazi?
ukuthi yazi mfethu mina I feel like at some point ngingazidisayidela ukuthi ngithanda uyasezulwini but my life doesn't go like that. Sengibonile it doesn't go ukuthi mina ngithanda ubani engifunayo. Umuntu kumele kube umuntu wami guys kuzoba kuhle. No, wena ngiyayithanda inkulumo yakho njengamanje. Vele wena kahle kahle ngendalo yakho ithi wena vele awufuni wena uyafunwa wena awunayo indoda ebhekelayo ukuthi wena ngifuna indoda kanje, yabo wena awunalo into ukuthi wena uthi mina ngifuna indoda kanje, yabo indalo yakho iyakuphika lokho manje. Wena umuntu ofunwayo, cabanga usucinga wena uthanda kanjani wena umuntu ocinga wena majama, ngoba uyokuthanda ngale ndlela wena umthanda umuntu wesifazane. Umuntu wesilisa othandayo wena akho uthanda enhlizweni yakho khona ayobona ukuthi cha lo muntu losifazane ngiyohamba phi naye isikhathi sesinganayo. Inkinga yazi inkinga ngihlele ngisho lento, inkinga esibhekene nayo amantombazane sekwabe iwona azakhela amadoda awafunayo, and trust me ayilast leyo nto futhi ngoba vele indalo iyakuphika lokho. Hayi mara ngingasho ukuthi kwezinye izinto because at some point I wouldn't date. Yabona ngesilungu bathi lento e-type but angisakhulumi-ke nge-type isn't like isiqu umuntu omuhle yabo izinto ezi-useless lezo, but khona into oyaziyo ukuthi if this person enalento, this person I would definitely spend my whole life with this person. For example, umuntu uma ezothi ngifuna umuntu o-honest, ngifuna umuntu onjanjani one-respect, nawe vele as umuntu wesilisa I'm sure uyasho ukuthi ngifuna umuntu wesifazane onjani one-respect. So if uthi wena indlela yami iyangiphika ukuthi ngikwazi ukuthi mina ngifuna umuntu wesilisa. No, asisho kanje wena ngithola wrong. Uyabona wena njengamanje ngithi wena uyakhona ukwazi ukukhetha kumuntu osezoyichaza kwena ukuthi lolu hlobo lo muntu akanalo akanayo inhlonipho, lo muntu uzonginika inkinga. Kodwa wena majama ezumajama angabe ukuthi usibanibani mhlawumbe nawo eyasezulwini noma asithi eyasezulwini noma uSiphe, wena thola ukuthi i-type yakho uyambona uSiphe ukuthi uyayibona wena noSiphe ukuthi cha umuzi yasezulwini nje eyichaza ngale ndlela afuna ukuyichaza ngayo, umbone ukuthi hayi ngeke uyayichaza awufuni, but wena uSiphe uthi yambona nje uzuyisholo nawe ukuthi hayi kulolu hlobo lonto as umuntu wesifazane vele iyalimaza and futhi angeke ilaste, ngeke ikusebenzele futhi ayikaze yasebenzela muntu engimaziyo ophila phansi komthunzi welanga wesifazane. Engiyichazayo ngeke isebenze. Le iphi lo phela wena njengamanje uthi wena mangikuzwe kahle uthi wena mhlawumbe umuntu uma nenhlonipho nani phela vele umuntu wesilisa emlomeni wakhe nasezenzweni zakho uzoyiveza ukuthi cha ulokhu hlobo, uzobe usuyabaleka ngenxa yokuthi yena enkulumeni yakhe mhlawumbe nasezenzweni zakhe uyayibona ukuthi wena ungeni kuzona. Mina ngithe wena kuwena umuntu wesilisa umuntu wesilisa wena kumele akucinge wena awucingi. Oh, that ke angiyayizwa-ke manje. Yabo, so wena njengoba ungacingi wena okwakho ukulalela amazwi kubuke nezenzo phezu kwezenzo zakho usuyabona ukuthi hayi ngiyangena noma ngingeni. Oye ngoba velaphi bakithi. But yeah, I hear you, but nje bafase ngikhulile nina manje. Awusabe yathi usibanibani uyathatha manje. Ngifuna ukufana no-anti bangasemakini laba abashada sebeno-30. Usaphila kanje ngiyasifane nabo. Ngeke siphila kanje thina ngesifane nabo. Indaba manje phela manje sekumele kuthiwa hayi ngeke ziyawushaya manje uyogana.
But it's fine. Sekuseduze. I'll just yabo mase ngi-ready. Then again ngizobe sengenza izinto ngendlela right. But hayi manje Nanokuthi futhi into engeke ngiyibuke nina wena le kenge yakho uMaNcube imizimba yenu ikhomba ukuthi ngathi nibadala kodwa iminyaka isho ukuthi hhayi iy'ngane lezi hleze futhi nengqondo ayakalungiselele ukuthi ingene laphaya esigabeni. yeah, but hey. Vele iminyaka iminyaka ayiyo shame yokuthi umuntu alukhulu. But no. I just can't So no. buya lapho mfethu insizwa zikhethe zishaye kube mnandi. Mengingamcela umuntu walapho ngenze njani? Unjani? Mengingamcela umuntu walapho ngenze njani? Akukwazi ukwenzeka lokho. Akukwazi lokho. A Turkish guy. I mean, Hayibo, umnotho kanjani manje? hayibo mesifuna ukuthatha no Habibi come to Dubai. Uyabona usufuna usilethele osibani la. Silethele ino lesingazazi kahle. Banemali. Kanti ngifuna ngizamela abantu banemali. Yazi what's wrong with it? Angithi wena futhi unexpected and yabo wena ayikho into emnandi njengomuntu esifazane oyisebenzayo onento zakhe onemali yakhe and ethi uma ingena emdlinwaneni unento zakhe so unexpected wena uthi hlasimpe ungafuna umuntu othi mhlawumbe u-rich unemali ngoba futhi uyakwazi ukuzanelisa ngokwakho. Uyafuneka. Hayibo babasi. Uyadingeka kuthiwa Habibi would be perfect for you. Nangu yabona nje Ema uthi wena umuntu onemali uyafuneka. Awangithi no awangathi unemali mfethu uma ngikwazi ukusustena uthando lwethu noma ngikwazi ukusustena into yethu kodwa mhlambe ngathini let's say ngoba phela vesho nazo into zakho ne mhlawumbe uthola umuntu okhona mhlambe umshado wena usustain kahle hayi ngoba mhlambe enemali ngaleyo ndlela yabo so that's why ngithi ekhanda lakho ungabi nale limitation yokuthi mina ngifuna umuntu onemali enkulu kodwa futhi lo uyabo ufakazi ukuthi laphana kahle kahle ayikho ngemali yani. even God knows what I deserve. Nabaphansi bakithi they know what I deserve because they've been giving me what I deserve. Ngeke bengilahle imisebenzi ngithathe. So phela uma somele uthathwe akusemele uthathe. Ngisho kona phela ukushada phela ngithi. Ngeke bengilahle. Yo, esigabeni esimanje ngathi bengiblessa kule mjolonyana le engiblesse bengahle imali yawo ezikawona. This session is very informative. This gentleman sounds like an experienced psychologist. One thing about guys, that's what I can tell you. He's very smart. But guys, again, yeah, gonna shame. But I don't want to lie to you. Because as much as it was good, he got a foot of book sustain before Mkhize sibona baba kunjani Mkhize naphela uthini kajama no lalela ulalela mina phela ngisho ukuthi umuntu wesilisa kajama mhlambe oseyimisele ngokuthatha make sure ukuthi leyo nto mhlambe lo muntu wesifazane noma lowo mshado useyakwazi ukuthi abe support kuwona and enze konke akumele akwenze ngendlela yabo mina sengiza kuwena ke
Hey, Nkabi yami hamba kanjani lapha? Wena Kajama uthi wena ufuna umuntu onemali. Sengiyathuka mina, yabo. Into esingithusa ukuthi njengoba nokuthi wena ufuna umuntu onemali, kodwa futhi nawe uyakwazi ukuyi-sustain uyiphilise, futhi uney'nto Ngingakho. zakho, futhi awudiphendile kuyena. Yena vele umuntu ngoba ezofika ekulethe empilweni yakhe, automatically uzokwazi ukusustain ngalezi zinto akanazo, ama-resources anawo aphethe, uzokwazi. Why But is wena ngifuna ukubuza ukuthi uyikale mhlawumbe umuntu ufuna abe nemali engako, umbona mhlawumbe uriche kangakanani ukuze uyifake kuyena. it automatically qala? Ha? Why is it automatically uzokwazi ukuthi anginokhuze? No, lalela vele mina ngineshow ukuthi umuntu wesilisa sefuna ukushada noma sefuna ukuthatha usuke seyimisela ukuthi abe yisupport kumuntu wesifazane noma ngayiphi indlela. Ngisho ngathiwa umuntu osomatekisi okushelayo, ngisho kuthiwa uyini, ngisho kuthiwa usebenzaphi, wenzani, uyabo? Kodwa ine-point yokuthi usuyakuthatha, automatically usuyayibona nosenawo amandla ukuthi akhone ukukusaphotha akwenzele konke, yabo? Wena usuthi wena-ke, hhayi cha, mina sezini ngifuna onjani, onemali. Umbuzo wami usuthi kanti lobo budlelwano noma lokho kunjani kusastenwa i-wealth yomuntu noma iqiniso lomuntu nokuba honest kuyena nokuphila nje kahle ujabule ngoba iqiniso lithi noma abantu benemali kodwa futhi imali yabo aba-enjoy no lingekho iqiniso ne-happiness. Obviously, bro. Into eqhamuka kuqala uthando, inhlonipho, happiness, nani. But I can assure you guys, uyabona i-relationship that doesn't have money, it has ney'nkinga. Asiyeke Shuthi futhi ufuna ungizwa mina ngikhuluma ngokuthi imali ayikho uzokhona ukukusustain akwenzele konke phela ngikhumbula ukuthi lana singemaklasi angafani, they have top class, middle class, mase kuba le lower class yabantu siphila nabo yabo emhlabeni. ngizokuphendula lo othi uqinisile lezi zinto zithanda imali, ungathi izinto one. Two, uma unemali wena, yebo ngeke singayithandi imali, ngeke singamthandi umuntu onemali because siyaza-afforda. Nawe-ke kumele uzongi-maintain-a lento engiyo, ungathi sithanda imali. Lalela Kajama uphuma kulo muntu ngithi mina vele uzokhona ukumaintain umuntu wesilisa lo ozoba khona. Kodwa umbuzo wami ula, angithi yabona ngoba sinamaklasi ahlukene. I-top class, sine-middle class and ne-lower class yethu yabo kanjalo. So njengoba amaklasi amathathu and vele amadoda khona indoda ethole ukuthi i-middle class kube khona i-top class. Lo une-weight enkulu, lo uyazama ngakhona uku-maintain isimo, lo khona futhi angakhona futhi uku-maintain-a ngendlela yakhe afisa ukwenza ngayo. So wena kulabantu abathathu uma beza kuwena empilweni yakho we-top class, i-middle class, i-lower class, uma ecela uthando azocela ungakhetha muphi? Mana ngithi ngiyibeke kanje then wena uzothuza ukuthi lo muntu engizombala ufola under yiphi class then uye-ke. Ayikhalele. Uma sizokwazi, okay, well, uma ezokwazi ukuthi maybe let me see, once a year, once mncane, twice a year, masizokwazi ukuthi sishaye nje i-vacay uma sisesawuba i-vacay abroad. Dubai nyana, Singapore nyana, yabona? Yeah, my brother. So uma sesiney'ngane, kumele akwazi ukumaintain iy'ngane, aphinde maintain mina. Hayi, waqala wapanyapanya manje. Umsebenzi wakhe. no ngilalela no ngilalela uthanda ukulalela ngumuntu olalelayo uma ukhuluma. Mina ngithi nje akabe ngithanda imali kuphela, siyayithanda ngoba siyayisebenza imali, wena ufuna ukuzwa. Hawu. Mfethu, as long as engasebenzi, like akabe maybe abe nemsebenzi bese sabo 4 somewhere there,
businesses, I mean, somewhere there, bro. In the standard, they 4 more. Asiqala kaJama. Before sengizokuphendula. Uyazi kunabantu besilisa uthola ukuthi abasebenzi. Yabo? Kodwa ba-right bayilento abangakhona ukuthi baye phambili. Ukhona umuntu kaJama angafika empilweni yakhe wena ashintshe indlela yokuphila futhi kube ukuthi ukuqala kokuphumelela kwakhe ngokufika kwakhe empilweni yakhe. Mm. You know lokho. Bekuyini Kunomuntu inkinga? ozosuka manje uthola ukuthi akanalutho and ula kuthina nje kulabantu ababizwa ngo-zero. But what is he doing about that? That's another thing. What is he doing about that? Okay, yazini awusinqambe serious-ke manje guys. Bengidlala sonke lesikhathi bengihleka kakhulu. Awusingene-ke manje. Okay, umbuzo-ke, what is he doing ngalokho kokuthi akanalutho? Asiqale lapho nje. First things first. No, kaJama, Mm. nangu umuntu. Ngiyazi khona this mentality noma the philosophy noma ideology ukuthi ujulelane ungenamali noma uzelane othandweni ungenamali. Mm. Engazi ukuthi inhliziyo isuke ibophekile ukuthi ungatholi. Inhliziyo iyathanda Jama. Njengoba ithanda kusho ukuthi kumele ube namali kodwa lento engaphakathi uyambona ukuthi uMajama kumele umkhombise ukuthi uyamdinga ngisho ungasebenzi noma ungenalutho. And mfowethu kaJama sibonile lokhu kukhona abantu othola ukuthi bebeyingelutho kodwa bathola abantu besifazane othola ukuthi bebewutho bagcine sebekhula nabo sebelento futhi baye phambili ngenxa yokuthi wena usufikile empilweni yakho. You are aware of that? Mm. Kodwa-ke guys, akumele futhi sikhohle ne-reality guys. Uyabona, angisakhulumi-ke ngathi. Mina ngiyakwazi guys, one thing about me, I can be able to date somebody who doesn't have money, but who's trying by all means to have money. Angikaze angifuni ukuthi ibhadi, but kancane ngithola umuntu noma ngibe sebudlelwaneni nomuntu Nkosi yami emalini uyabona ngijwayele nje ukuthola nje abantu abangaphezu kwabo. But that's fine. I would date somebody who doesn't have money. But uyazama yini? Because guys, like for real, if ungazami mina ngiyahereza mina when it comes to money ngiyayithanda imali nesebenzi ngakho ngifuna ukulungisa nangu-aphiwe. Yes. And another thing, because sisemhlabeni and most amantombazane lawa kanjani, vele you can't run away from the fact that amantombazane ayayithanda imali bafethu. Angifuna ukuzenza intsha but iqiniso lelo. Bese kuba khona abafana kodwa nani bafethu lenza kakhulu. Kusuka umfana Nkosi yami osebenza angazi nje oyigcizelayo kodwa ayofuna umuntu onjengomahu. Kodwa nawe uyabona nje vele. Why kodwa nani guys ningarelate umuntu akayibhekile like ningayivayeki ke. Ima kaJama mina ngifuna nawe sikhuluma lenkulumo ngempilo. Yabona impilo yazi impilo kushiwo impilo enobungcwele. Impilo engena pressure ene-happiness enokuthula. Ngicela mina kahle kahle ingqondo yami lapha ukuthi ngihamba ngaleyo mpilo eneqiniso kakhulu. Ngicela ungenzele iqiniso ngikubuze umbuzo. Ebudlelwaneni bakho umuntu othola ukuthi benemali. Yini mhlambe oyikavile noma yini oyifundile noma enakho kaJama. Unakho yebo siyabona unayo imali and uyakujabulisa uyakunika imali. Uyabo? Kodwa namhlanje futhi asekho eduze kwakhe empilweni yakho seniluzene manje akasekho eduze kwakho kodwa futhi
benawo wonke lama-requirement noma benayo yonke le mali angakhona ukukujabulisa ungahambi. Kodwa namhlanje awusekho empilweni yakhe. Kwenziwa yini lokho? I can understand, yes. Noma ungangena Kade deep lithi kade sasenambi nemali then. no, njengoba wena uthe wena unenhlanhla ukuthi uthole abantu aba-right aba-affordayo and abakhona ukulokhunja. Kodwa njengamanje abekho empilweni yakho. Kwenziwa yini lokho bengekho empilweni yakho waphela? It's very easy. When it comes to me, bengifike ngithole nje kade ngisho umuntu o-right. Yazi inkinga ngiqala kuphi? Esithenjini. Ngiqala nje into eseceleni isithembu. Umuntu avele aqala njengesithembu. Ake mina ngiyehla nkosi yami usangitshela ngakho ngiyehle because isithembu is not for me. Yabo. Hayi ngoba mhlawumbe kukhona iy'nkinga areas only that. Nginalelo bhadi yabona-ke ibhadi-ke engifike ngibhekana nayo. As much as ngiba nenhlanhla ebuhlungu avele aqhame naleyo nkinga vele ngiyehle. Khombisa futhi aphiwe ukuthi it's not like I'm after money because if I was after imali bengizohlala ngithi vele ngeke hleze nami ngizenzela imali. Mina ngehla nkosi yami unamamitha wangitshela ngesithembu. Oh, njengamanje isi-decision yakho isifuna into ene-peace kuwena. I-decision yakho ifuna into ene-peace kuwena. Yebo, ubungaboni lento yakhe. Kodwa i-decision yakhe yasithi wena ufuna ukuzakhela i-peace kuwena. Sho ukuthi isinqumo sakho sayikhohle into ukuthi unemali. Sabheka ukuthi lento izongilathela injabulo. Okufakazela ukuthi noma silakho uthando, imali into enezela ngaphezulu kodwa into yokuqala yini? Injabulo. No, akekho vele. Akekho sho. No, akekho. No, akekho sho njalo. Yabo. So into engizama ukuyiveza kuyenzeka ukuthi kajama uzothi ubuya la ubuya khona uthi uyehla nje useThekwini. Uma useThekwini uthola insizwa nje ezofika ichaze kuwena and uzwe ukuthi lo mfana wakhuluma and discover ukuthi i-background yakhe mhlambe ayikho right. Ubheke ukuthi hayi udiscover ukuthi i-background yakhe ayikho right. Kodwa futhi ukhulume kahle uqedile and wabona ukuthi lo budoda anabo kuyinjabulo kuwena bukwenzela yonke into. Kodwa wena mase ubuya back ubuka into ezisemaceleni kwakhe akakabi namandla ukuthi mhlasimbe abe ngale ndlela leyo ukuthi akhona uku-afford into ey'ningi. Usakwazi nje ukuthi ay'philise nje kahle. Ungathini ngomuntu kanjalo angafika manje empilweni yakhe azocela uthando? Bengingaqali ngaye njengoba kade ngisho ukuthi I've dated somebody ongaba kuleso simo, even worse, even umuntu ongasipali. So if kuthiwa ngempela I love the person, then I would date the person. But I would date the person. Uma ungamdate okay, ungamjola ningadate naye nibe budlelwaneni ne? Ukuthi impethu wena you're not a girl, awuyazi ukuthi lento ibuye ihambe No, izwa. Mina khona ukuthi la yase ngihamba ngani? Kuna nanokuphindela ama-comments ngalapho awaboni ne? Abathini? Ukhatha ubethe sometimes futhi akugona ukuthi I'm sorry, sometimes futhi akugona ukuthanda imali kodwa imali iyisidingo esimqoka kakhulu. True. Omunye gama lakho uDot uthi don't be tricked, money is needed, which is true. Omunye uthi athi why nina nithanda imali yabafana. However, okay, uDot uthi and a broke man will tell you about his table. That's why you must stick to Habibi. Clock it. Senzoqeda uthi uthandiwe
Kamajola, stick to what you want. Kamajola, when? Normally. Okay, I'm not Bajola too, but okay. Stick to what you want because you're working hard. Because waletha owenza imali encane. Okay, I don't get it. Badlala ngayo. Aphiwe uhlezi ekhala. Aphiwe badlala ngazi laba bazi imali kuphela akukho okunye. Imali phambili hayi babazi relax. He will feel inferior. Vele uzofila. Uyasezulwini uzofila inferior and ngiyazi it's not something nice. But yeah, correct. No, mina. Okay. Yabona bafethu. Kahle la. Into esemqondweni wami. Babazi ubudlelwano obuholi. Obune-peace. Uyabo? Mina ekugcineni ngifuna ibe khona lento yokuthi vele imali ibalulekile. Yebo iyafuneka. Kodwa hayi ukuthi othandweni into ejabulisa kakhulu imali. Simbonile uMajama athola simtholile uKajama simtholile uKajama esitshela ukuthi uthole umuntu obe right kodwa ngenxa ukuthi ufike nento engekemakheli ipeace waphuma. Mara khona umbuzo. Sa ipeace iyaletha yini ukudla etafuleni? Lalela nabusani wabona njengamanje lo muntu lo buza lona futhi akafuni ukungilalela akafuni ukungizwa. Akafuni ukungizwa. Mina la ngikhuluma ngomuntu okwazi ukusustain ukwazi ukumanage ngakhona ukumanage kwenzela ngempela yabo lona. Kodwa ekugcineni ngifuna sifaze la sonke la Kajama abane lapho nalapho ukuthi imali noma ikhona but ayilethi peace futhi ayilethi injabulo othandweni. Yayilethi injabulo not peace. Bro, we always happy when you have money. So yayilethi injabulo but not peace. Imaka. Let's say asenze umdle ngifuna ukwenza lo mzampe nje njengamanje akusithi ujola nje nelinye nomuntu nje asithi nje wathini Ibaqeda. mina ngifana ngifaze kobe iqiniso kimi yabona mfowethu imali siyayithanda ngoba senza izinto ezisijabulisayo ne and simitha amanye ama-objectives sifisa uku-achieve ne that is good and siyakubonga nalokho kuhle and makhona umuntu wesilisa okhona ukuthi akwenzele lokho kuhle lokho futhi kuyafuneka ngempela ukuthi kwenzeka but mina ngifuna ungifakazela ukuthi uma-ke lowo muntu esenza izinto ezingakujabulisi ehlukumeza uma wakho stile kunika imali usazoqhubeka ujabule. No, akwesithi umyeni wakho ushadile unengane kwenye indawo uhlawumbe seyimisise someone already senishadile mekunikile leyo mali wena njengoba uhappy uzo-enjoy imali yakhe. No, but why are you acting as if umuntu ongenamali is peaceful? Why are you acting as if umuntu ongenamali perfect? Because leyo nto comes both ways. Awunamali ungangenza ngingabi right. Unemali ungangenza ngingabi right. Kodwa kungcono ke lana-ke unemali awungenza ube right uyayiletha leyo mali sharp. Wena unamali kodwa futhi ungibangela lento ungibangela. What do you mean? Nakho ngifuna ukufunda lapha
uthi uyuza futhi sifuna imali thina sinandaba nephisi shabo. U-athi uthi ngihlulwa yini ukuzenzela imali, sinayo imali aphiwe siyazenzela ikhona ikhululeke. Uqhatha uthi bhuti uyakholelwa umbuzo-ke lo ngicela uzomphendula ngisengiqeda. Uthi bhuti uyakholelwa othandweni olungenamali na? And then futhi likuchaza ngani wena? Okay, umbuzo kaQhatha lo nibili. Okay, athi uyuza iphisi soyibona izulu. U-athi wena ngoba uhlezi eyikhalela uphinde uyakhala uthi lezi zinto zidlala ngathi kuphela nizoncipha ngenxa yamantombazane aphiwe Asiyacathanga athi umbuzo wakho serious uthini umbuzo kaQhatha kunjani Stofisi? uQhatha uthi mfethu uyakholelwa na wena kuthando nginamali? If or whatever answer uthi yini echazayo ngalo. No. Well, Qhathanzipho mfowabo baba. Inkulumo yami mawuyilelisisa ayishayi imali. Ayishayi imali kodwa iveza ukuthi othandweni nothi ukuthi imali mhlambe ebaluleke kakhulu. Yabo? Vele Qhathanzipho liyabhora uthando. Ushona phi ke lo sisi? Asithi ngiyamchazela simshiyeni manje simshiyeni. Okay. Bafethu ngiyofunda manje sengidlalela TikTok kancane ngashaya umoya. Ngaqala iy'ncwadi zami manje. Sanibona bangani bami. Sanibona. UkaJamu sobe simlanda. Hayi sobe simlanda ukaJamu. Sobe sim-invite asiphumeni kuyena.